Indlu TV yanamukela ke ohlelweni olusha lwezindaba phecelezi Maskandi News. Uma ngabe ke umusha kule channel kulula nje ukusubscribe uzobona amagama ambovu lapho. Ngisacela ukuthi usubscribe ulike bese uyacomment. Udaba ke oluthelwa hamba phambili ke namhlanje luthi uKhuzani kubukeka ukuthi ke akazuhlomula lutho ke ngokuwina kwakhe iSong of the Year. Lokho kulandela ukuba ke kubonakala iphephandaba eliphume ngesonto isolezo la ngesonto January 10 2021 belibhalwe kanje: akwehli kahle kumculi kaMaskandi uKhuzani ukuthi akazothola lutho kuKhozi FM ngokuwina emqhudelaneni wengoma ehlukanisa unyaka ngenxa yokuthi ulahlekelwe ekhankaso. Lokho ke uhambe kwahamba kwaze kwathinta namaqhawe amaningi ngokuhlukana kwawo kaMaskandi okubalwa kuwo ke abafana bakaMgqumeni baze bayihlomisa ke ezinkundleni zokuxhumana babhala ukuthi kwasuka ukushisa madoda bafowethu ngiyazi niyakwazi ukulela amaqhawe eni ngokuhlukana kwawo ake nisebenzise lamandla yini nawo ukulwela igama lika Maskandi. Uma kuyingokuthi kuyiqiniso lokho kubhalwe lapha ake nihlangane nonke nathi singamaqhawe ethu enu sihlangane silwele ukuxhaphazeka kwezimali zenu nezamaqhawe enu ngoba uma ukhankasa usebenzisa imali ngenhloso yokuthi uma unqobile uzohlomula. Akukuhle ukuthi umuntu onqobile afane nje nonganqobanga. This is not fair. Kuningi kakhulu okusamele ukulingisa kuMaskandi kodwa siyonqoba uma singaba yimbumba sibe munye. Lowo ke unelisani ke okubuya ukuthi ke abafana bakaMgqumeni kuthi noPaula kwakhe ngalolu daba akuwo ukuthi ke hlukumeza abantu abaningi kuthi noPaula kwakhe ngoba phela nakho phela kasizokuhlomula kodwa futhi uwinile amanye amagender mangabe winile ayahlomula okuthile kepha lapha ke uMaskandi ngoba kuwine uKhuzani akaze ahlomule. Ngabe lokho kusho ukuthini na ngegama iSABC kusho ukuthini lokho ngoKhozi FM lolodwa nje luyimele. Siyafisa ukuzoPaula kwakhe omlaleli ekhaya. Siyabonga. Abaningi bazokhumbula ukuthi igcoma elihlala phuma laphela emncintiswaneni kangangokuthi laze lenza ingoma eyayithi lizoyehla lenqola yemncintiswano engakhokheli udlala ngabalandeli balo bayawakhipha ama-SMS bayavota bayawakhipha uqa bazokhumbula abaningi ukuthi leyo ngoma yayikhona ke kwi-festive season. Kodwa ke namhlanje kuthe kungalindele umuntu nje la post igcoma leshinkulumo ekubeka ngokusobala ukuthi ke liyabuyela lona emncintiswaneni libhale kanje: sekuyiso isikhathi manje izinto zakithi emdletsheni ayibuye noma namathoyizi kaMpumpu antshontshwa ngesandla sempene kumantshontsho sathola 2 awabuye lokho ke ngokusobala ke kuyacacisa ukuthi ke inkonzi yakithi ke emdletsheni iyabuya ke kuma award. Abantu abaningi ke abangakhululeki kakhulu nababewina abayitshana ukuthi sekuzasuka ukushisa ke manje ke sekuyavotwa ke manje ke ibuye ngenkani yasemdletsheni izoqoqa konke ngokwayo. Nabalandeleki ebesebazi ukuthi ke igcama eliphumileke emncintiswaneni ke abenze sure ukuba ke bayithola le information lena ukuze bazi ukuthi ke manje sefuneke bavoteke kusetshenzwe kanzima. Nabe bewina abazi ukuthi ke phelile ukuwina indondo zegcoma mazibuye kuyigcoma. Inkulumo namhlanje ke bengalendelwe umuntu kodwa ke ibethuse kakhulu abantu abaningi bajabulile ke abalandeli bajabule kakhulu nje nama comment uyabona ngakho ngithi ke wena kuthi ukuPaula kwakho ngoba phela ke ayesephumelile obala ukuthi yena ke akasengenelele imincintiswano. Siyafisa ukuze uPaula kwakho sicela wazi ukuthi ke uPaula kwakho kubalekile kuthini njengamanje kusezoshuba ke impela ke manje kumbuso uphelile ke kulaba kade bebusa bezithathela ama-award. Njengamanje inselelo lena ke ededeliwe ma-Blue Nation niyezwa inselelo ma-Red Nation niyezwa ne-challenge. Njengamanje ke kuyashuba ke bakwethu wonke umuntu ke akayilindele lento ukuthi sizoba mnandi kakhulu nale liphumelo obala izwe libuka. Sanda sami wangishiyela njengobusimjena themba lami wangishiyela njengobusimjena ngakutshela ngathi uyongikhumbula ayikhoda ngasho ngathi uyongikhumbula ngakutshela ngathi uyongikhumbula ngathi uyangikhumbula wangishiyela wangishiyela